nibingelele-ke babukeli kome phambi kwenu uBhubesi wakadla ngamandla umphazini mawadla inkosi siwela niyazi-ke nanithi inkosi ayiqedwa ngihamba phansi kohlelo iMahlafuna show namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu uthi ucela simsiza nginako kamanini umfowethu ozochaza umfowethu njalo zingane sibhalelwe phela lana igama lami ngezithi mabala balelelo hlelo ukuthi lungisize ukuthola izinto ezigababa wami awashona washiya kumalume so ngibhalele lo hlelo ukuthi bangisize ngoba mangifika khona kumalume ngikwazi ukuxoxa nomalume ngoba abafana badla so manje sibhalele ukuthi sikuncede sihambe sokukhulumela naye ngoba uma ufika amadodana akhe ayangishaya ngixosha ngikwazi ukukhuluma nabo so ngifuna ukuthi bangisize ukuthi ngazi ukuthi ngithola izinto ayikho inkinga mfowethu ake sivele sitheleke khona babukeli isizo mfowethu wasinoka Kuku sanibona ba siyaphila njani ba sikhona ngamsizakala ubaba uyamazi ubhuti esihamba naye yebo ngiyamazi singacela mhlawumbe ukuthi singangena mhlawumbe baba ngaphandle mhlawumbe siyawazi mhlawumbe uhlala ngaphandle singahlala phansi baba njani siyaphila sixolise nje kuvele sikuhlasele ntomdala lana baba thina sohlelo baba igama nguBhubesi ngisebenza ngaphansi kohlelo kuMahlafuna show sibhalelwe ubhuti lana uthi unenkinga nawe baba yebo angazi noma mhlambe ngingakuyekelela kubhuti achaze ukuthi ingane esibhalele thina sohlelo Mahlafuna shanama malume ithini lo mshanama wafika labantu nje sekubonakala lephi malume labantu ngibaphethe la ukuthi bazongisiza sekuneminyaka ubaba washona malume izinto ngikwazi ukuzithola ngikwazi ukuqhubeka nempilo ingekho indlela ngasisilungise mshanami ngaphambi ukuthi ufike nje nabantu usasukhanga namakhamera manje amakhamera ajwayeleke ekhaya hayi ngixoxele lokho umuntu omdala futhi ngenkulu nje inhlonipho ngixoxele ubhuti usibhalelile thina uthi unenkinga nawe ubaba uthi angithi bafo ushone 3 years back wamshiyela izinto indlu lena nemali yokuthi mayeqeda isikole akwazi ukuthi ahambe ayoyifundisa naye manje lezo zinto mayisethi uzoyifuna ubaba wena baba ufuna ukumshayisa ngamadodana akho ambuza ukuthi kanjena yena engawuphatha kanjani umuzi emncane emngaka yena hayi ukuthi ngoba esibhalelile baba mhlawumbe uzofuna mhlawumbe umuzi back uzocela imali ukuze akwazi ukuqhubeka ayongena esikoleni ungekwazi ngishalami ukuthi ufike before ufike nabantu ngoba phela sinqabile ukuthi into ayisho baba wakho uyithole ikona ukuthi nje phela bese sikwazi ukunika usafunda sonke izinto noma usibe ubhalwe wena ngeke ngikwazi ukudedela mina ungakafundi obuhlena uhleli khona bengisakudinga ukuthi ufike la ekhaya silungise izinto sikwazi ukwenza zonke izinto eziphelele uyachaza baba ukuthi mayefika la njengoba ngichaza nje baba ukuthi mayefika la amadodana akhe afuna ukumshaya uyamthuka futhi kunjalo bafa ngithi iqiniso lelo iqiniso lelo bawenza mangifika bese ngizokhuluma naye ngishayisa ngifana baba nezinto zisaqhubeka ngazi ukwenzakala ngidinga imali ukuthi ngiqhubeke nesikolo angazi ukuthi ngizothini ayikho imali into engababakho ikhona kodwa into ebengilinde ukuthi uqede esikoleni mase ke kwazi ukuthi ke into zakho ibuyele kuwena nami sengohlala engihlala khona kwami kodwa ngoba umuzi kamfowethu ngakho ngikugadile mina njengoba ayekwazi ukudedela umuzi useyingane
manje ngoba nje sofike kalohlobo nazi ingane lezami kufanele njani ngiyikhuze ukuthi ngabe saqhubeka nalento Nana. leqhubeka nazo kuba nathi sizone nenkinga. Wenana ngicela uyodlalela eminyango. Nana. Oh, ucela unana adlalela eminyango kancane la. Abanani Nana ngicela udlalela eminyango kancane. Oh, hayi kuyezwakala umuntu omdala. Manje ubhodi la ukhala ngokuthi ubaba akasebenzi kodwa uyakhe emakhaya. Wakha ngani ubaba ekubeni namadodana akhe naye angasebenzi? Ngoba ubhodi useqedile esikoleni, usedinga imali phela ukuthi umnikeze ahambe nawe uyifundisa. Hayi ukuthi ufuna ukuthi uphume la ekhaya baba. Ngenkundla inhlonipho, hayi ukuthi ufuna ukuthi uphume la ekhaya. Akafuni kwenzeke kanjalo. Ubaba behlala before ubaba kaBhoti Sapheni. Leka maphumulo. Kamaphumulo. Yebo. Oh, ubaba wakha ngani ngamaphumulo? Kusho ukuthi ngahle phula kancane kule mali ngagcwasela kule mali enganginayo nabafana kusho ukuthi khona wayithola itoko wasegcwalisa sasesiyaka. Kusho ukuthi sahle phula kakhulu emalini kaMshana ukuthi sikwazi ukuthi umuzi wakhe kuba ngasekho lutho. Siyazi ukuthi sikwazi ukuhlala naye befika afike ekhaya. Bhodi uyazwa. Ngicela ubuza njengoba ngingusehlephulile kutheni ke ngokuninga le meningi ngale khona ngikwazi ukuqhubeka nezinto zami. Izinto zami zimile aziqhubeki nempilo ngikwazi ukuthi Angitshezwe baba akali yena uthi cala imnikeze indokho sokuseleke ukuze akwazi ukuyofunda. Ezinye izingane ziyafunda ziseyikoleni nayo udinga lokho ukuthi naye ahambe ungena esikoleni afunde. Hayi kunankinga lokho kusele cathi uzokuthola kubuyele kuyena njengomntwana ukuthi akwazi ukuqhubeka naye akwazi ukubona ukuthi iphi indlela afuna ukuyithatha noma efuna ukufunda esikoleni akwazi ukuqhubeka athola umsebenzi. Akunankinga ukuthi abuye athole lo mali ayisele ngimphucanga yona kuphela nje kona ukuthi nami ngangifuna ukwakha umuzi wakithi ube khona. Oh, wake wakhuluma naye before ngalokho ukuthi khona uzocaphuna laphana noma wavele wenza nje baba wakhuluma nawe Bhodi? Unyusa ivoice mfowethu. zangaqala. Oh, hayi 2 hours. Hayi angikhulumanga kuphela ngithathe ukuthi vese ngizomtshela sengakhile ukuthi cha mshana ngicaphunile emalini yakho makwenzeka ngithola amandla ngibuye ngikwazi ukuyikhokha. Inkinga yami ukuthi wangasebenzi nami ngibamba la ekubambeka khona ngifale lapha. Oh, makwenzeka uthola amandla. Ake sethi amandla uwatholi baba ngoba imali ke uthi ucaphune kakhulu okusho ukuthi phela kusela into encane manje. Ngicabanga ukudayisa nenkomo mase ukuthi seqedwe esikoleni ngidayisa inkomo wayikhona nenkomo. Hawu uthi useqedile Akwazi ukuthi abuyele imali yakhe ayifunayo yonke babiphelele. yonke uzokwazi ukuyithola mase ngidayisa inkomo. Akwazi ukuthi abe uyindodana kasise kahle ehlala kahle la ekhaya sikwazi ukuthi masikhuluma siswane. Umfowethu into bahlahla khala ngayo kakhulu baba la mayifikile la ekhaya bayamharasa amadodana akho ayamharasa mayese amtshele ukuthi wena awunamuzi wena. So yileyo nto ayilwelayo yena kungcono ahamba ayofunda kunokuthi abuye azohlala lana. Kungcono ahamba wave eqede esikoleni usefuna yena ukuhamba uqhubeka nezifundo zakhe. Yileyo nto akhala ngayo nje kuphela. Uthoko ingane Yeah. kunzima ngoba nje ingane suke senze izinto singekho thina abantu abadala sizwe sekuthabezile angisiphikile ukuthi sikwenzile kodwa ngiyafisa ukuthi njobe sebuyile bese ngiphinde ngibahlanganisa sihlale phansi sibonisane ukuthi njobe umntwana wala ekhaya njobe umshana fanele wala ekhaya sizokwenza kanjani ukuthi naye aphephe ayibone happy part kwaleli ekhaya. So nje ngizawukhuluma nabantwana naye futhi ekhona akwazi ukuthi bayiphendule. Kungabi ngazathi manje khona mhlawumbe asebembuyise eceleni sebeqila bodwa kubeni kodwa umuzi kungowababwayo. And naye akasho ngaleyo ngcindezi ukuthi kumele ngihlezi nani nikufaka emakhanda ukuthi owababa wakho umuzi akazi ngalokho. Kuphela nje umntwana udinga ubafu udinga ukuthi abuyelwe. Hayi ukuthi futhi uyifuna uyamuzwa namanje baba uthe imali uhlephulile. Uthi ufuna lokho okuncane kokusela ukuze ahamba esikoleni. Nakhona futhi hayi ukuthi bezoyifuna yonke bezocela ethi malume ngicela into engaka ukuze ngikwazi ukuyofunda esikoleni. And akanankinga nemali ekhishiwe. Ngithi Bhodi awunankinga nemali ekhishiwe yayo wakhe emakhaya. Amanga ukuthi nje yakhe ekhaya akunankinga nje. Ngicela nje imali ukuthi uqhubeke nesikole. Hayi ukuthi uyifuna yonke baba umuzwa kahle. Ngoba sebhale lolu hlelo lolu uMahlafuna show lolo nathi sisebenza phansi kwalo ingoba ufuna ukulungisa izinto nawe baba.
ufuna ukulungisa izinto nawe emalume wakhe ukuthi amadodana inkinga sekungamadodana ngoba mayephendula mphinde angithini bafuke washo nike naxabana nje einsukwini ngenxa ukuthi kanje uze wamthuka ngenxa yawo amadodana ungazange uzobuza ukuthi kwenzakaleni uyabona Wala ngicabanga ukuthi njengoba esefika nalolu hlelo kanje mhlambe ngithemba namadodana amazokwazi ukuthi abone ukuthi kufanele abamukele ngalo ndlela esizoxoxa ngayo nabo ngoba phela kufanele agcine naye ingane ayibona ukuthi cha sekufanele abuyele ekhaya umalume wakhe amnikeze izinto zakhe mina njengomalume wakhe ngizama ukuthi ngikhiphe lokho khona imnike bese kuthi ke ingane ke bese ngiyihlalisa phansi ngiyikhuza ukuthi lokho akwenziwa ngoba manje isikhathi esiningi ingane indodakazi ayibekwa ngaphandle kufaka ngaphakathi endlini ihlala ibe umndeni ithi mayisikhulile mesiyibonela yona ukuthi ke iyaphuma yini noma iyahlala la ekhaya kodwa njengamanje okwami ngizoyilungisa izinto ngalondlela efangilungise ngayo bese abe happy naye. Uyezwakala ngoba inkinga nje sekungamadodana baba ubhuti ukhala ngamadodana hayi so akhuza amadodana ngoba if ona ake baba njengamanje nahlala emakhaya enye yasebenza le koStenga enye ihlala le koGolisi yabuya nje makuphela inyanga ziyabuya makuphela babuyela ekhaya kaMaphumulo noma bese ekhaya kaMaphumulo sokuhlangana khona labadlula nje bezongibona ukuthi bakodwa bayekhaya sigoduke nabo. Mfowethu ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi uyamuzwa malume angazi noma khona mhlawumbe usafisa mhlawumbe ukusho mfowethu. So mangicabanga malume lento mhlawumbe ngolemali ngifakela nje besikhathi yahamba isikole uzothi sivale avule azovala ama college singelate vele bayiphela nje inyanga ngiyacabanga ukuthi khona engakwazi ukuhlephula kunikeze noma ngeke kunikeze konke ngoba kufanele ngilinde ngibone ukuthi iyakwazi ukuthi iphuma bese ngikwazi ukunike lokho khona kulibale khona. Amadodana sesiwahlanganisa wona sihlala phansi bese kubuya kuphela inyanga bese ngikhuluma nawo ke sihlale phansi siyabonisana nesibonisene bese sikwazi ukuthi umshana ayithola imali yakhe abone nje ngendoda ukuthi cha uzokwenza njani bangabasamhlukumeza mina kahlahle ngizobe ngibakhuza ukuthi abehle sulabo ukuthi ingane yasekhaya ngoba phela bakwazi ukumbandlulula if akekho ngaba kukho konke lokho nanaye kumele abuye ngiyabona akaqeda impela kwakhe kumele abuye azolungisa nalana ekhaya ukuze zonke izinto zihambe kahle ngoba ngihlela kona ukuthi abuye umshana ezekhaya sihlale naye la ngoba nami sengimdala la emlomuzi lofana ngishiye nahlala nami ngihambe ngohlala emakhaya ngilusele inkomo zami kwabanje hlala eThekwini nomsumdala kulungile ngcono kuhlale zona izingane siqhubeke nami nje wangangiqhubeka sibonke ibekusala kodwa kuzoyilungisa yonke into ngoba uyachaza ukuthi ngoba eseqedile esikoleni usedinga nje imali kuphela baba ukuthi angene esikoleni akwazi ukuqhubeka nezifundo zakhe. Hayi uzayithola ingakho baba esibhalelile and futhi baba besingazile ngempi ngiyacabanga nawe ubonile singenile sahalinda hlala phansi. Ngibonga nje lolu hlelo mina ukuthi angene kulona umfana phela abafana bafundile abafana thina sikafundanga kuba nzima ukungena ezintweni ngasambe sishuthwa ngamakhamera qhamuka amadoda ame nje phakathi kwekhaya so nje sibonga ukuthi ufana ahamba alanda abantu abazokwazi ukuthi sikhulume nawo phela mawukhuluma nezingane ziyashaya izingane lesikhathi samanje so ingakho ukuthi sibonga ukuthi cha inhlonipho ibe khona ngoba yena akazazi ayithathele ngendlela yakho ukuthi azathelanga futhi hayi ukuthi futhi bekufanele ukuthi ayenze lo nto akufanele nawe yazi ba futhi akuvumelekile ukubeka umuntu omdala isandla wenze kahle nje wabhalela thina mfowethu njengomfowethu omncane safika sazokusiza thina mfowethu ngoba uyabona inkinga yakho isisolvekile manje usuqokwazi ukuxoxa nomalume kwalunga zonke izinto uyachaza umalume ukuthi ngoba usuqedile esikoleni uzokwazi ukuthi afakele imali engaka enizobonisana ngayo ukuthi okay malume ngidinga imali engaka manje
and hayi malume ukuthi sisayida naye yabo njengamanje basezizazi manje inkulumo ukuthi zikanjani baba sesiya understand manje ukuthi into ibe kanjani ngoba naye befuna ukunderstand lapho into yena bimpressa kakhulu nanokuthi engakwazi ukuza la ekhaya amadoda akho yeswakala yeswala hayi solungisa yonke into shalami yonke into izihamba kahle okwakho nje ehlisa umoya lokufika kumina esingane sizama ukukhuluma nazo ukuthi sikakuphazamisi noma ingahlukumezi ngoba ekugcineni akwazi ukuhlale nazo so nje bangithi ngifuna usondele ngenzela ukuthi ube ingxenye yalezi ingane uma kwenziwa izinto la ekhaya ukwazi kuba khona nawe ube nombono ozokwazi ukubeka nibonisane niyingane ilokho kwami bye ngithemba ukuthi unelisekile uqinisekile la ngokusho malumana mhlawumbe khona usafuna mhlawumbe ukusho nisingakahambi hayi vele konke nami liyabulela uba ude wasathi siyexoxa mina naye sibonisana into sathi size kanjani makukhona amadodana akuxoxele kunzima ke makunjalo baba ngoba makukhona amadodana akhe anikwazi kahle uyabona nje nawe uyaqala uyamthusa lento ngoba uyaqala ukuhlala nawe kanje uxoxe nje naye kuze kuphele inkulumo ku right kodwa makukhona amadodana ayenzeki le nto leyo so thina sokucela nje njengohlelo socela ukuthi ulungise izingane nolimi lazo futhi amadodana ubakhombisa ukuthi bangabandawonye nomfowethu lo ilokho nje kuphela siyabonga hayi kubonga thina singabe sekuchithela isikhathi mfowethu ngicela siqedile mfowethu useyindlela ngicabanga ukuthi sobe mhlawumbe senoma sikushiye mfowethu uzosala mhlawumbe ukukhuluma mhlawumbe no baba ngazi noma mhlawumbe ayikhona inkinga lapho sesiqedile sesiqedile qedile baba sibonge kakhulu baba sibonga thina ngibonani manje Let's just pull my foot across, but